lana ngophala umyalezo uzwala esungenami kwami ngoSonic. Angeneme. Ngidumele ngoSonic. uSonic bezwana kakhulu noSonic. Manje kubona ukuthi umuntu phela nithi nizwana ahamba ekumuntu. Ufike vele wena mhlawumbe esibukweni angazi uma kwavela mina. Kodwa ngabona mina uSonic usematane nomfundisi. Mina sengiyinhlwa ke sengingaphandle. Nangibabiza ngithi ngiyamuzwa ukukhuluma nokudla ngifuna umbuzo ahoza sodla inyama ukhuluma nokudla emlonyeni banokhaya base badla inhloko angikho badla inhloko bobabili namuhla ngiyadlula labangibiza ngiyafika estudio sengiyasho ukuthi emfundisi bengicela ukuthi mhlawumbe nami ngifike ebandleni la mhlawumbe nami ngithi phana nami ngizama ukwenza into ukuthi ngiyibandakanye sekunqaba lo uSonic eqala usethi lento engiyifunayo ukuyicela ayenziwe esontweni ngithi mama Shana uSonic ukuthi wasenini angaze ngimuzo noma kanye angaze ngibone ebuhlalo angaze ngibone siphandla kodwa sekizwa ngayo ukuthi hayi ungeze esontweni lamngani wami ngoba ni lento oyifuna angazi ukuthi yini lento engiyifunayo mhlawumbe useyidikoni usontweni la lokuza uSonic lapha esontweni kodwa kulungile yonke lento ebengithi ngizama ukuthi ngenze mhlawumbe ukuthi kulungile manje azilime ezetsheni manje ahlale la nomfundisi wakhe mina ngisaya kwakona lapha esontweni la lokuza la sonto mina ngazi amasonto mina agcwele la eThekwini abefundisi abanamanzi anemlimo lapha abakaze babe ngisho namanzi ngisho awodwa lapha lesontweni la kumfundisi lo basahlulwa amanzi mina ningabe indawo engayakuzona mina like nemgilingwane la ekuvuka ishosha umuntu ashilo kuzakhe ilokuza i-wheelchair ashiya ama-crashes azawalandekela ilanga kodwa lapha asikaze sibone lutho ndelisimanga lapha nelokuzeni lapha akaze ngisho uhleli washumayela ashuma esiqede isigoduka akaze kuthiwa kwagodipa akaze ngimuza mina ngisho umuntu akelo mdala wena angiphathi ke lo angaze ngimuza nethi neshwashwa mhlawumbe eshukwethu ukhuluma ilimi hayi uyakhuluma isitsotsi noSonic lo lapha futhi lento angisho mhlawumbe sengikhuluma kahle ngiyagxeka ibala angigxeki ngisho ukuthi khona into engaze ngiyibone khona lapha alo ndlela ngifuna ukusho ukuthi lento ngidumele futhi uhlelo lami nohlelo lakhe alisadlelana manje asisadlelana ngofeni ngichela eqala lo mafana senzombabo ngoba manje so lokusikhombisela phela sona ukuthi unamagobongo manje uSonic asakwazi phela manje hayibo ngiqeda ukubona le video yathungeza lapha ayingaze ngadumala hayi nama ngisazi sothini yazi uthumeza ngimkhonzela ngenhliziyo yami yonke mina sengicela ukusho okunye nje angisana ndaba ke mina ke nami yazi uthumeza uyena ongasibiza uyena uma simbiza ngeze kuthini thank you yini pho manje lenkinga nayo ke manje hayi ayikho lenkinga nayo kunedimonanyana nje analo esofa isidile nalo le demon lakhe futhi ngiyalisensa kunedemon ingakho umoya usukumile wathi hayi angeke ayithole lapha lento ayifunayo nje ethi ufuna ukuze esontweni asizenze izinto afuna ukuzenza lapha esontweni ufuna umlingo ufuna umlingo asiyenze siyakhonza uNkulunkulu lithini lapha esontweni ufika uthwele uyothulula la phela futhi ukhonza inkosi phela lokuganga afuna ukwenza yena shuthi uyogubhula ufuna ukuganga ufuna ukuba number 1 la ufuna ukuganga yambona uze noma yokuchela futhi ngoba kusezochela esethi amashows ethi awazwana mina edla useswethu nje uthembeza yini ke kake ngapha yazi uthembeza bese sengifuna ukumtshena ke manje azi ukuthi hayi azilime zetshena angindaba nami umngani wami lo akanayo umngane yena Thumbeza awusanaye ke manje umngane yazi bengithi yena ikhubhana ngeweekend kodwa asayi lapho ofika chele laphana kuphambana uma ngidlala akayi akahlala lapha ekseni le show labo lento abayenza lapha ekseni futhi ahamba ayoshiya ama crashes la ewashiya khona boyawalanda asinamlingo